Sanibonani emsebenzi isitolo. Izolo bengikade ngenza ivideo yosizo kwamakoti wakwaNongoma owabanjwe endlini yomfana kwamakhelwane. Ngase ngiyaphazamiseka ke. Well ke mangisuke ngishutha la mhlambe bese ngiphazamiseka. Ngeke ngiqale phansi ivideo ka 22 minutes or 26 minutes ngiqale phansi. Ngoba ngishutha ngefoni, so ngiyaye ngiyenzeka futhi ukuthi istoppishe ivideo ne ebese uyaqhubeka la okade ugcine khona. So mawusukwenza ngefoni kakulula, kodwa khona kuyenzeka but kumsebenzana nje noma uzowaxhuma ama-video khona i-app yokuthi waxhume ama-video, so but kumsebenzana, so ngingafuni ukukwenza. Ngigcine la khona lo baba wakamakhelwane kade fonela indodana yakhe umfana wakhe, wathi awuphumi esibayeni. Engazi nginibonile njalo nini esenithi ngiphahlukile ngasho indawo lapha, ngicela ningangifaki into eningangene kuzona ukuthi ngiphahlukile. Phela ngani niyasho nani ngiphahlukile? Uma uphahlukile, umuntu uma eyiphahlukile into akufanele so kuthe uma lo baba wakamakhelwane efonela umfana wakhe ethi akaye esibayeni, ngazi ukukhonta izwa esibayeni, kusho ukuthi wayezwa nje ubugungqugungqu, ngathi khona ngathi esola ukuthi mhlambe khona abatshotshwe imbuzi. Lo mfana kade waphuma lo mfana, so ubaba mayiqhubeka ezibugungqugungqu azayiphumele yena ubaba la ekhaya, aphume esibayeni. So it happens ukuthi indlela esibayeni niyazi emakhaya izindlu zima kanjani. Indlela mayisuka endlini yakhe lo baba esibayeni, indlela iziyomdlulisa ngasendlini yalomfana. So mayedlula endlini yalomfana ubona kuvuliwe, isivalo lisangaphezulu sivuliwe. Ngiyazi ke abasemalokishini abazazi lezi ivalo zasemakhaya, isivalo sangenhla nesangaphezulu, so zimi kanje. So uma efica kuvuliwe isivalo bese engena lo baba, evele engene nje, evele ephushe lesi sivalo sangezansi angene. Ufuna ukubuza lona ukuthi yini sikwenza kanjani esibayeni, noma usuyile nesibayeni noma ukakayi, yabona. Mawukuthi usuyile yini zenzani imbuzi. So mayithi uyafika lo baba ufica umakoti wamakhelwane phezulu kombhede nje walomfana ucofa ifoni, udlala uTikTok or something, udlala ngabe uFacebook obani. Kushuthi nalo makoti evele beshocked, evele shockeke lo makoti, avela shockeke, uyabona ngena ubaba phela. Uyakhanya ugesi kube uyabona ke futhi mawubanjwa usephutheni, uvela ubone sengathi ugesi usukhanya ukudlula lokho ukukhanya okujwayelekile. Uvela ubone sengazi ukuthi manje yini namhlanje pho ukhanye kakhulu kangaka. So mayingena lo baba abe shocked, athwala izandla ekhanda. Yabazi ke labo baba bakudala vela aphumele eminyango. Nalo makoti abe shocked, engazi ukuthi akagqokile phela nje obehlephe kompedeni, ingubo uyibeke lapha, akagqokile nje unqunu. Ayi okay, esamile lo baba, esamile kanjalo lo baba, kade lo mfana useyabuya esibayeni. Lo mfana wakhe lo baba useyabuya esibayeni. Mayibuya esibayeni ufica khona ubaba wakhe la endlini, umile ubaba wakhe nangumakoti naye umile ushocked. Evele lo baba lo mfana lo naye ngokungazi kusho ukuthi ikhanda lavele lamdumela, vela abamba ubaba wakhe ethi ayiphuma baba, emphusha ubaba wakhe, emphushela endlini ethi iphuma baba egqoke. So ngesikhathi ephusha lo mfana ephusha ubaba wakhe, kodwa phela engamphushi kabi, emphusha nje lokho ukuthi akaphumele eminyango ukuze egqoke lo. Hayi avela aphumeke lo baba, ambize umama wasekhaya, ebiza umakoti, ebize umama la ekhaya. Kushuthi ubiza umkakhe lo baba. Athi hey we mama uzongibonisa. Hayi ephumeke nomama. Umama uyitshela ukuthi kuphunywa maye babaza ubaba. Umama uyitshela ukuthi ubaba ubabaza laba abantu abatshotshwa izimvu, or ubabaza kodwa khona into emayelana nezimbuzi esibayeni, ngoba phela ubaba endlini kumama uphume umuntu eyobheka ukuthi kwenzakalani esibayeni. Mayifika umama uthi ubaba buka,
nansi lengane ngamakhelwane igane umakoti wamakhelwane nangila endlini nomfana wami bevele besuke ebabazeke noma wakhona bevele besuke bengene la beyongena kwamakhelwane kubo kamakoti ke manje la ugane khona umakoti bengene sebethula izandla ekhanda befike bevusa ubaba wakhona bevusa umama wakhona bemtshela ukuthi ngiyazi abanye beni bayalwazi lolu daba lolu khona engimbonile kuma comments wathi hayi khuleka ngiyalwazi abanye ke sebebangithinta eceleni ukuthi hayi ngiyalwazi well ke udaba lwazi wayo vele bathi abanye bathi indaba ngifihla indawo ngoba phela liyaziwa lolu daba kulungile liyaziwa kodwa phela mina it's not for me ukuthi ngihumiliate or something mina I'm just narrating it nje for abanye abantu ukuthi bafunde ngoba inhlosi lapho so mabefika ke bevusa umama la ekhaya kubo kamakoti ke bamshiya umakoti njalo nomfana lapha kubo baya kubuka amakoti manje la ugane khona umakoti bavusa ubaba wakhona noma umama wakhona hayi kubatshazwa ukubatshazwa kuze kuvuka osisi bakhona kuvuka osisi bakhona uyabazi kosisi bakhuluma ngosisi nomakoti ukuthi usukukhuluma ngani mawukhuluma nje ngosisi nomakoti usuke ukhuluma ngama supporters ka Snowball in the Animal Farm nama supporters ka Napoleon ama supporters ka Snowball ama supporters ka Napoleon mawukhuluma nje ngomakoti nomkhwenyana I mean mawukhuluma ngomakoti nosisi baka mkhwenyana mawukhuluma ngomakoti nosikoni bakhe uyazi ukuthi impi yalapho isuswa ngisho ucezu lwesinkwa so kuvuke kosisi bake bamakoti ke hayi ke hayi bemthuke kumakoti bemthuke kushuthi umakoti usephumile kwamakhelwane wanyonyoba bhutsha ucingo wazovula endlini yakhe wangena wavala endlini wavula ivalela nje endlini yakhe umfana lo kwamakhelwane obelele nomakoti lapha naye wabaleka ke abazi ukuthi washonaphi kodwa nje naye wayengasekho endlini yakhe ngoba abazali bakhe bathi mabebuyela sebeyokhulu anisebembonile umakoti usebuyile wezala la ekhaya la abakhuluma khona sebeyazi bathi mabesebesuka la kulomuzi kubo amakoti sebedlula ke sebeye ekhaya sebedlula endlini yomfana bethi bafuna ukumthethisa phela seyedwa bamthole ngasekho endlini yakhe umfana ayike bamthuka ke osisi ke bamthuka bathi kanti umithi nje umithi somfana wamakhelwane ubhuti nje akazi ukuthi wayekufunani kwashawa cima uyabona weli ke baze bathoma osikoni kanti nje ubumithi nje kushuthi umithiswe lo mfana wamakhelwane kuze kuvele nendaba yokuthi umakoti umithi phela ngoba abazali babengakazi nalabo amazali laba bakomakhelwane abazali umfana nabo babengakazi uyabona ke uma usuku ukhuluma mawukhuluma ngosikoni nomakoti njoba bethu mithi nje usumithi ukushuthi umithiswe umfana wamakhelwane hayi ukuthi lento bayiqala kade bayibona angithi usikoni nalabo makoti bangontanga phela bayazana abantu besifazane bafana nabantu besilisa yabo nje mina mawufika ekhaya mina noma ufike ngakithi bese ngikubona ukuthi wena uyashela la ekhaya or usuqonyiwe la ekhaya ngikubona early nje noma ungangasho lutho uhlezi nje so nabo ke osikoni nomakoti babo bayakwazi ukubonana ukuthi umakoti kabhuti njalo ubuye mayihambe edolobheni suke ukwenza ukuthi njobe lala yedwa nje wenza 1 no 2 bayazi ukuthi kusuke ngingakhulumeki kodwa mase kuvela ithuba elifana nalela ayike hayi beyikhipheke so bemthukeke lo makoti bemthuke ayavalele endlini nje umakoti ayivalele endlini ngathi wayenengane yakhe nje futhi ingane nje encanyana ngazi noma zimbili ingane ayelala nazo ayike asuka umakoti I mean bethukeke bemthuke bese ke kufonelwa ubaba la ekhaya bese fonela isoka leli lisegoli eligane umakoti afonela isoka ethi mfana wami la kunento esiyenzekile umakoti wakho usebanjwe la kwamakhelwane ngivuswa ubaba la kwamakhelwane
uzongitshela ukuthi nangu umakoti emthola endlini yakhe alichaze nje lokho udaba ukuthi hayi baba makhelwane ubezwe imbuzi ngathi ziyagunqumezana esibayeni ngathi ziyatshontshwa. So wafonela umfana wakhe wathi akayo check esibayeni, so wagcina naye evukileke nakhe sefica umakoti wala ekhaya esibaye endlini komfana wakhe. Ithi-ke indoda ithi-ke lensizwe segoli okuyiyena eganwe lomfazi lo obanjwe kwamakhelwane, ithi le ndoda ngoba ezinye insizwa ukucabanga kwensizwa akufanani, kufana nokucabanga kwabo abantu besifazane. In fact ukucabanga komuntu nje akufani nokomunye umuntu. Wele-ke sibaningi kakhulu emhlabeni kungagcina kufana, kodwa nje ukucabanga komuntu abanye abantu bayakwazi ukudila nesimo esithize ngendlela yabo wena ungeke uze ukwazi ukudila naso. So mabemfonela umkhwenyana, uthi umkhwenyana lo segoli insizwa lesegoli egana umakoti ithi hayi kulungile baba ngiyezwa, ayikho inkinga. Hayi nodade wabo bemfoneleke ubhuti wabo phela. Yabona nje bhuti leta ayisiphethe kahle umakoti oqala umitha sazi noma bese kutshenile yini. Kushuthi umithiswe ilo mfana wakamakhelwane. Yavela lensizwe segoli lalelanike. Umithiswe yimina lo. Ngiyanizwa ukuthi ubanjwe kwamakhelwane kodwa umithi ingane yami phuma nje kuloko. Ngicela kwakule ndaba nje niphume futhi. Hayi nangempela ke iyaxoxa noyise le ndoda yathi hayi kulungile baba ayikho inkinga. Yayithulela lensizwe segoli. Iyasuka okay kushuthi ke bese kuhlukwana ke phela belale ke qhutsheke nokulala uphela kwakusebusuku. Ekseni umakoti avuke athatha ingane yakhe ageza athatha ingane yakhe athatha isikhwama, hayi ukuthi uqoqa impahla zakhe, cha uthatha nje isikhwama. Isikhwama nje sokuthi hayi mhlambe ngizobuya kusasa ophangi kwakusasa, hayi ukuthi uqoqa into zakhe, cha wathatha nje isikhwama afaka isikhwama, uthatha ingane yakhe wayibeletha emhlane wahamba esitobhini. Mayifika esitobhini ayifoni njalo indoda lesegoli. Mayifika esitobhini umakoti kushuthi ngesikhathi sesitobhini ngenxa ukuthi phela kusemakhaya njengoba ngishilo izolo ukuthi ile ndawo indawo yasemakhaya leya. Umuntu oyidolobheni nje uyabonakala nangi yasibani bane edolobheni. So mayesemakhaya mayesesitobhini umakoti ebese kubakho ezebonwe ilabafana osekubhace khona lo mfana wamakhelwane, ngoba lo mfana wamakhelwane nje bawaphuma nje ekhaya kubo. Waphuma ngophela wavala nocingo yena uyabo mawusanda kwenza iphutha phela uvela uvale nocingo, into oqala uyenza uvela uvala ucingo ungafuna abantu ukubekufonela. Ebese ke lo mfana wamakhelwane avele mayezwa abantu bethi hawu nangu umakoti wasibani bani lo kade banjwa, uyabona bezomhlebela labafandi phela nangu lo yamuntu loyana esitobhini uphethe isikhwama ngathi uyahamba. Avela khipha ucingo lwakhe lo mfana wamakhelwane, angithi akasekho kubo, ucashile kubangani bakhe khona endaweni. Avela khipha ucingo afonele lo makoti ambuza ukuthi uyapi. Ethi lo makoti hayi ngedolobheni. Ethi uyokwenzani uphethe isikhwama? Ngizokuthi uphethe isikhwama. Ethi hayi ngizobona sengisedolobheni, angazi ukuthi ngizoyapi. Ngizobona sengisedolobheni. Hayi avele lo mfana lo wamakhelwane acela umngani wakhe, afonela umngani wakhe onemoto wakhona endaweni, ethi mfowethu ngicela ungiphuthumise edrobheni. Avela anyuke naye edrobheni. Mabefike behlangana edrobheni nomakoti embuze yini uyapi, uzoya kini noma uyapi? Ethi umakoti ngeke ngikwazi ukuya ekhaya, angazi ukuthi ngizaphi, ngizobona nje mase ngiyela edolobheni. Kushuthi naye usakhungathekile phela. Evele lo mfana asambeni siyolunda esihlotsheni ku-anti wami, ku-anti walo mfana manje. Evele idlalela vala ifoni yakho nami ngiyayivala yami manje. Afonela u-anti wakhe lo mfana amtshente i-anti ngiyeza lapho. Khona umuntu engizofika naye, ngizofika nje ngilale, mhlawumbe ngizolala ngizohamba ngakusasa. Wathi u-anti ayikho inkinga. Avala ifoni yakhe lo mfana nomakoti avala ifoni, begibele beyolundi. Umakoti nalo mfana lo wakwamakhelwane ababanjwe naye manje. Umakoti uphethe ingane yakhe. Abefike behlale in fact eMelmoti, not uLundi, eMelmoti. Baye eMelmoti. Hayi mabefika eMelmoti bahlaleke balaleke umakoti nalo mfana lona ayike baphihlane ke lapho ke
sebe uyabona abantu mabekade bebanjiwe ungathi base bethi nje sibanjweleni ke manje kwaba ngaphansi ngaphezulu kwasekuseni ekusekushuthi indoda kamakoti ke manje mayifonele ekhaya angithi sekunalolu valo lokuthi hey mhlawumbe useyibulele nje umakoti ngoba manje mabefonela kubo wakhe umakoti kuthi waya akafika ngumakoti la hawu kanjani ngoba manje nomama ezala kamakoti manje uyafona ufonela kubo wamakoti hayi kuthi umakoti akafika mabe mfonela umakoti abasamthola ecingweni mabefonela indoda ukuthi akezanga ni kuwe egoli hayi indoda akezanga kimi nendoda ke manje iqale ifoneke ifonele kuba wamakoti bethi umakoti akekho la hayi ke izame ke indoda methi bafonela lo mfana lo kamakhelwane hayi umfana ayingeni ifoni yakhe nekamakoti ayingeni hayi kugcine ngingaziwa ke manje ukuthi kade bakuphi le ndoda bese indoda lesegoli indoda kamakoti le ivele lesegoli lo mfo evele efonele ekhweni lakhe kuba wamakoti umakoti kwayigane ngokwesonto ifonele ekhweni layo isho ukuthi ngicela usibani bani mayifika lapho ningamkhulumisi ningamthethisi ningamenzi lutho nje ningamsoli ningenzi lutho ningasho lutho kuyena mayifika nje ningasho lutho bethi ke ayi bebuze kubaba wentombi awuyini kwenze njani ubaba kamakoti yini kwenze njani hayi sizoxoxa nje kodwa ngicela ningamthethisi ningamenzi lutho nje ningambuzi lutho futhi besethi ubaba wakho bethi ubaba umakoti ayikulungile inkinga kodwa bengakafiki hayi ke kuhlalo kuzothi ngabo 11 mayithi ayivula nje umakoti ifoni yakhe elime elimoto enjalo ethi ayivula nje ifoni yakhe kushuthi naye ufuna ukufona phela avela fona umkhwenyana wele ke umkhwenyana wayilokho eyizama inamba lokho eyizama avela fona umkhwenyana ufona okuqala umkhwenyana kumakoti since izolo since kwenzeka isigameko afone umkhwenyana ufona usegoli ethi kuphi ethi umakoti ngisolundi wayesemelmodi njalo kodwa ethi ngisolundi ethi hayi ngisolundi usisi wami usisi wasemndenini ogane ngasolundi akuyena wasolundi ekhaya kubo wamakoti akuyena osolundi kungapha uphuma kwaNongoma ubhekele ngakuyiphambanweni kungapho kubo wamakoti ebesithi indoda ngicela ugibele njengamanje uye ekhaya kini akekho umuntu ozokukhulumisa ngicela nje ugibele kini akho umuntu ozokubuza akho umuntu ozosho something kuwe ngicela ugibele afake imali indoda ifake 1500 ithi ngicela ugibele uye kini ayi athi umakoti ayikulungile ithi indoda ivala ucinga indoda ayifaka imali indoda 1500 ebese umakoti atshena ke lo mfana ukuthi hayi sengiyagibela anikeze nalo mfana imali yokugibela ngathi bahamba beyikhipha edolobheni anikeza nalo mfana imali yokugibela lo mfana abuyele emuva amuhani 500 amuphi 500 umakoti athatha 1000 so lo mfana wabuyele emuva esihlotsheni sakhe ku-anti wakhe eMelmont babe sedrobheni vele eMelmont abuyele emuva lo mfana so ke ahambe kumakoti aye kubo mabefika kubo bengambuzi lutho nje uya kubo manje le kubo ngqo hayi la kagane khona hayi befike bengambuzi lutho nje kubo bayithulele angithi umkhwenyana bacelile phela abazali bakamakoti ukuthi ningambuzi lutho nangaphela bambuza ngalutho kwathi ngeweekend eyalandela lapho kwathi ngeweekend yalandela lapho ngoba lento yayenzeka kuyiweekend shuthi yenzeka kuLwesihlanu komgqibelo kushuthi umakoti usegibela umgqibelo angithi umakoti wabanjwa ngoLwesihlanu wavuka ekseni ngomgqibelo waya edrobheni nakho beze beye eMelmont then ke ngesonto kusiyabuya kumakoti uya kubo kwaMsombuluko lwesibili lesithathu lesine ngoLwesihlanu yafika insizwa lesuke egoli egana umakoti yaya kubo mayifike kubo ibiza ubabwayo ibiza umkhongi wayo ibize nje nomama wayo imtshela mama
siya kubo kamakoti nobaba kusasa ekseni nomkhongi siyotshela ubaba kamakoti ukuthi umakoti ugangile. Nangempela ke bavuka ekseni uma lensizwa yathatha ubabwayo nomkhongi nabanye babeyiphekezela. Bafika lapha kubo kamakoti, yafika yatshela ubaba kamakoti athi mkhwe wami nawe mkhokazi wami, lonjo bela khomba umakoti ke ithi lonjo bela ugangile lapha ekhaya kanje ugangile wabanjwa kwamakhelwane elele nomfana wakhona. So ke yikho ngoba ebuyile la. So ngicela inkomo nembuzi yokuyohlawula leli cala. Wathi ubaba wakhona ngizoyikhipha mfana wami khona manje ngingahamba nani ngisho manje bathi cha fika kusasa. Nangempela ngakusasa yasuka imbuzi nenkomo bayiqhuba imbuzi nenkomo. Angithi ke umakoti mayekade egangile uye obakhona naye inkomo masiqhutshwa isisiwa emzini wakhe la kagane khona. Uba khona naye uqhubha kanye nabo lapho wele ke siyimoto inkomo sizagijezwe emotweni phela. Ngakusasa ke basuka le kubo kamakoti ubaba wakhona naye hamba nabo kabafowabo nomakoti baya kubo baya le la kugane khona umakoti. Bafike bakhipha inkomo nembuzi bahlawula. Wathi umkhwenyana ngiyabonga mkhwe wami baba nawe mama leli cala ke seliphelile. Laphela kanjalo ke icala. Wasuka umkhwenyana wayigibelela wayele eGoli. Waqhubeka nomakoti wakhe. Lo mfana wamakhelwane wabhaca hayi wagcina ebuyile naye. So ke wagcina lapho ukukhuluma lensizwa wagcina lapho ukukhuluma ngalento. Yambiza eGoli umakoti ithi akeze ezovakasha vele bejwayele ukufika ezovakasha eGoli ifike imthengele njengenjwayelo nje umakoti evakashile indoda. Waye umakoti okokuqala evakashile wayeshaya uvalo lokuthi le ndoda izofika ingibulala eGoli akekho le ndoda nje wakwacabanga ungayi wacabanga kabili kathathu wafonela abantu ukuthi hayi ngisabiza ubaba kabani ngisaye eGoli ngibiza ubaba kabani. Kwathi noma esefikile eGoli endlini esesendlini naye indoda naye namkhwenyana wakhe evele efone phambi kwamkhwenyana wakhe ezama ukumkhombisa ukuthi hayi njalo abantu bayazi ukuthi ngila. Ezama ukukhombisa umkhwenyana ukuthi makhonto ayenzayo kanti indoda ayizikwenza lutho. Afone ithi hey hayi ngila eGoli kubaba kabani hayi ngazi ngizobuya ngazi uzothi angibuye nini kodwa ngiseGoli kubaba kabani yenzela ukuthi indoda le izwe. Yayithulela nje indoda yammema futhi kabi yamenza yonke into yayimenza yona nje engakajoli. Yenza yonke into yamthengela futhi noma esebuya aphinde yamnikeza imali waphinde yambiza futhi eGoli. Mayibuyile kwathi ngoJune 16 kuumsebenzi kamakhelwane kubo lo mfana lo owabanjwa la umakoti ajola khona yafaka imali indoda. Angithi phela amaningi umakhelwane noma ibongo ingafani ebakhaya nje emakhaya amaningi umakhelwane uma kuganwa insizwa yala kwamakhelwane ngisiyayiphekisa nayo iyasiphekisa kuneyipheko kukhishwa ipheko noma kunomncwabo and all that maningi umakhelwane nje niyakususa lokho ukuthi anisiba abandawonye wele ke khambe kuyivelele phela ngenxa ukuthi makukhona abafana ngapha khona amantombazane ngaphi izingane ke niyazazi. So ke lo mkhwenyana lo seGoli wafaka imali wathi hambisa isipheko lapha amakoti lapha yakwamakhelwane osihambisa umakoti isipheko. Kwathi ngama holiday 16 June yayifikela lensizwa yahamba yayodla inyama lapha kwamakhelwane hayi xoxela iphuzela utshwala yahlala nezinsizwa nje kwangabe indaba zalutho kwangathi akaze kwenzeke lutho. Umuntu wayeze benamahloni ilo mfana la ekhaya lo la kunomsebenzi khona lo mfana amakhelwane la kwakunomsebenzi khona wayeze benamahloni. Yayithulela till today ayikaze isho lutho le till today le ndoda ayikaze isho lutho. Konke ke lokhu mina sengixoxelwa umngani wami owayekade ejola nalo makoti. Uyabo khona lento ukuthi mawuthandana nentombazane nijola
nivele nidukelane nje uthi sishitshe nenamba usayitholi nani kanti siyithola umuntu ozoyilobola yashada mhlambe nize nibonana after 2 years. So ke umngani wami mina ubonana umngani wami ubonana nalomakoti after 2 years useyamxoxela ukuthi hey yazi phela mina ngisenkingeni kanje ngisenkingeni kanje njengoba sesidukelene ngashada ngaba nebhadi ngabanjwa kanjena kanje uxoxa lonke lolu daba ade ngixoxa. So manje nginovalo le ndoda ayingibuzi lutho ayingibuzi nje lutho lokhu yagcina ukukhuluma ngalo lo daba kukhona ubaba ubaba bephethe imbuzi nenkomo bezongihlawulela ayiphindanga noma sisekamereni noma senzani imali uyayifaka uyangibiza egoli wenza yonke akaphindanga nje. Uyabuza umngane wami ukuthi lutho nje akaphindanga nje manje nginovalo angazi ukuthi umngane wami ayesesisithi isikhathi ube kwakhona ayifuna ukuyenza ngabe usuwayenza kushuthi nje wayesethatha isinqumo sokuthi ngaphela enye into good people ngizokhuluma ngayo umuntu mayesethatha isinqumo sokuthi ngiyaganwa manje khona abanye ezinye insizwa ezinamandla awodwa. You understand khona insizwa kulomhlaba nje nale economy nalesimo somnotho esiphila kusona khona insizwa ezinamandla awodwa ukuthi mangiganwa nje futhi uyambona na ukuthi ngeke akwazi ukugana okwesibili lo mfo amandla akhe uwafake wonke la so ngeke asakwazi ukugana okwesibili kangaka ukuthi makuhamba lo makoti lo mfo ngeke asaganwa lo wele ke bese kuba khona insizwa engaxosha umfazi namhlanje zilobola omunye kusasa uyabo. So that thing controls your mindset towards ukuganwa and all of that. Umuntu nje onemali nezinto not bonke umuntu onemali angakwazi ukuthi umfazi mayefebile amxoshe alobola omunye ngakusasa kodwa mina nabanye ngeke ukwazi ukuthi umfazi mayefebile umxoshe bese lobo uqala ucabanga ukuthi nje uma ngimxosha izingane zami yabo bese kuba nabanye ke abathi mabethatha isinqumo sokuthi ngiyagana so sesithathile isinqumo sokuthi ngiyagana mayefebe umfazi kuhlala phansi kuyaxoxa so nalensizwa ke ingathi yayisithathile isinqumo sokuthi ngiyagana manje so ke yalokhuza kanjalo ke yagcina ixolelene kanjalo ke baxolelana kanjalo ke yamxolela lo makoti but wahlala nalo luvalo ke. So ke lo makoti ke lo mngane wami engikhuluma ngaye weli ke babe ngazange behlukane phela ngeke ngayi-highlighter le ukuthi kukhona ingozi ekhona eyenzeka kubantu besifazane weli ke abantu besilisa nako ubiyenzeka but angiyibali kakhulu ngoba kubantu besilisa niyazi ukuthi ekhaya manishadile niba u2 kuyindoda nomfazi uma umakoti ebambe indoda umakoti ebambe indoda ukuthi iyajola kukancane ukuthi lo muzi ubhidlike kodwa uma indoda ibamba umakoti ukuthi uyajola for sure uyabhidlika lo muzi. So that is why ngicela kakhulu kubantu besifazana so kuyenzeka ukuthi umuntu wesifazane umbamba ukuthi okay kuyenzeka ukuthi before ngifike lapho kuyenzeka ukuthi uthola umuntu wesifazane obekade ethandana nomuntu wafika wena wamthanda kwasho ukuthi unamandla wamlobola wakugana kanti akazange ehlukane naloya muntu badukelana nje bese bengayeki ukuthandana bezoqhubeka ngisho seyigani mhlambe bengama for few months 2 months azajwayela umakoti la emzini bese bonda ukugana ngathi mawusukuganile nje it's not like usuke uyabo vele ke phela mayisanda kugana uzoqala sapi kodwa ngizokhuluma ngaleyo ngoba kunensizwa ezike zathi kungicija ngalento ilolo kudaba liphela lapho lolu daba lensizwa yamxolela umakoti wayo
ngaphandle kuze kube manje ayikhulumi lutho nje ngalolu daba uthi wena wafeba, wena wenza, ayikaze nje ikhulume lokhu, iyagcina ukulikhuluma mhla kukhona ubaba wabo kwamakoti ehamba nabafowabo bezohlawulela umakoti ngenkomo nembuzi. Namanje umuzi usamile. Ngiyabonga kakhulu.